buhlungu mina umdidilo wamabutho kaZulu. Osukwini namhlanje umlando uyayibhinda, umlando uyiphindile sila entabeni abaceza lapho kwakukhona khona isilo saSondini lapho sakhipha khona impi yaSondini ehlasela kwaNduli. Isilo saSondini sasikhempe kuyo le ntaba. Isilo saSondini sabushisa impi yafika yanqoba sikhipha kuyo le ntaba eyayilwelwa kwaNduli. Isilo saSondini sabusisa impi, isilo saSosuthu sabusisa impi ngomthandazo. Sathatha umfundisi wayethandazela amabutho ukuthi anqoba amabutho ngaphansi kwegama lenkosi yethu Jesu Kristu. Ngoba silapha-ke namhlanje sinomthandazo, siyibutho, sinomthandazo nabafundisi amabandla ahlukahlukene sizoyigida lelo suku, sizohlonipha lowo myalelo nalowo mbono owawuqanjwe isilo saSosuthu. Kulungile mhlambe njengoba nokunye kade kweza uNdlunankulu la ukubheka udabeni lokuthi mani ningena njengamabutho kumele nibuke igaba. Mhlambe ngibheka njengobuholi ke bamabutho ukuthi niqinisekisa kanjani ukubuka isimo sokuthi umcimbi kakhulukazi weNgonyama mayisikhona. Ngiyakhumbula ukuthi nyakenye bekusekhona umntwana kwaphinda angene lapha esigodlweni noNdini. Sike sabakhona isigameko la khona enifike emuva sekukhulekiwe kwathiwa wena weNdlovu. Nafika muva naphinde kwaba khona lo mthinto cishe inyosi yazi yaphinde yakhuluma kulokho. Ngibheka ke indlela enitmani hola ngayo amabutho nibheke nezikhathi zokuthi kungenwa kanjani phambi kwenkosi, kanjani kanjani phambi kwenkosi ukuze labeni bahola nebakhulisayo bakwazi ukubukwa kubheke phambili. Asinayo impikiswano uqinisile, kodwa izimo ezithile njengokuthi namhlanje sishawe ukuthi i-transport ifike late lena nje ethi ekuseni umcimbi ukhona ntambama umcimbi awusekho ukuthi kube nakho ukudideka nokudunguzela ebantwini. Izinto bese zihleleka late bese befika late, ukufika late kwethu kodwa-ke siyakuxolisa ukuthi kwenzeka iphutha kuzowejwayeleka ukwenza. Kulungile mhlawumbe-ke esikhathini samanje-ke njengoba amabutho ayehleli nomamonga kwakuyisikhathi sezimpi manje kusaliwa kodwa lisekhona eqinisekiseni ukuthi silwe namanje niseyibutho njengamabutho. Ikuphi ongakubeka nje emabuthweni wonke mhlawumbe nozolalela afunde kulesi sigaba ngokuba yibutho nje kwazi? Angithi-ke isilo saSosuthu umamonga asisekho kodwa impi esayishiyayo eyanqoba yayisukela la. Namhlanje sizoqinisekisa ukuthi lapho ekhona ngoba phela siyazi ukuthi ngomoya impi yayibumbile yayishiya la isekhona. Ngoba silapha nje sizokuthi ukuthi sikhona umsebenzi wesilo saSosuthu ngeke ushabalala sikhona kodwa indlela ayihlahlayo siseme kuyo namanje futhi sikhona sisekuthenini siyayikhanda impi, siyikhanda kabusha, sifake impi encane, ibutho elincane, impi ihlelekile akukho singathi usiphatha kakhulu nje ukuba khona kwempi kusho ukuthi siwumkhombandlela ukuthi okwakwenziwe isilo saSosuthu sisekukho namanje.